Senkezweni. Thuma fika izolo. Uyathuma fika izolo. Cha mafika izolo ngophela. Uwe mafika izolo kunengoma yakho lapha mfowethu oyikhiphile ebuza ukuthi thina amantombazane ukuba abafana banayo imali ngabe siyabathanda yini. Awukahleke nguphendule wemafika izolo. Thina abafana siyabathanda. Banayo imali abanayo imali siyabathanda thina abafana. Siyakwazi futhi ukubabezelela bengenayo imali bese bebe nayo kabanye. Mana ke mafika izolo. Uthi mafika izolo ingoma yakhe mayisiqhubeke ithi ukube imali isemfeneni ngabe thina amantombazane siyaluza inkalo. Sibheke emfeneni siyofuna le mali. Ngabe sijola nemfene. Zwane njalo mafika izolo ukuthi uthini. Mana ke mafika izolo. Ukube thina singamantombazana sinalo ikhekhe. Ikhekhe lisemfeneni. Shuthi abafana ngabe nabo abafana ngabe ave bethanda kanjani ikhekhe. Wemafika izolo ukuxoxela. Abafana ngabe bayaluza nango-12 ebusuku beyokhwela lezi mfene befuna leli ikhekhe. Mafika izolo phela usho njalo. Shuthi nathi ukuthi ukuba ikhekhe asinalo nje ngabe impela abafana bayaluza inkalo bakhwela imfene. Bafuna leli ikhekhe nje. Vele ke ikhekhe lapha eSouth Africa liyathandana mfana ikhekhe impela. Ayike ngane zakwethu Nazela lapha nentokazi ayiphendula ingoma yensizwa uma afika izolo lapha nakethu usaphilelana umfana ongenamali. Ngane zakwethu le ngoma ngizokudlalela nje clip nyana ka 15 second uyizwele mhlawumbe mangabe ungayazi. Kodwa ke ngane zakwethu ke mangabe ufuna ukuyizwa le ngoma ikhona album yayinsizwa uma afika izolo iyatholakala kuyona lenkundla ku YouTube ethi uma afika izolo lapha na ke ngane zakwethu ke ethi usaphilelane umfana ongenamali ke lapha uyizwela yonke iphelele ke makuthi mhlambe awukayizwa. Ngane zakwethu siphendula kanjalo intokazi ekhala ngokuthi uma afika izolo uyabaxhaphaza lapha mangabe ethi ke kuba umfana okanye abafana abangenamali lapha na ke mhlambe ngabe nasithanda yini na mangabe singenamali. Ukhala ukuthi kuyaxhaphaza uma afika izolo esho nokusho ukuthi nabo amantombazana ke abafana basithandela ukuthi ke sinekhekhe ukuba sinali ikhekhe lisemfene nabafana impela ukube bahamba ngo-12 ebusuku lapha nabayehlathini nabo bazigcinele imfene ukuze bakwazi ukuthi ke bafenyise ikhehla. Ngaza kwethu ukuthini mhlawumbe kwakho kuphala ngalo daba ake sivele sihlale comment section ungitshela kabanzi ukuthi mthino la kuvo ngalolu daba. From me last born sengiphuma nje noyingane zakwethu kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku video elandelayo kwakho ukusubscribe ngilandela Facebook at Radio Inc. Uziphathe kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda khona. Ubi mali sayibene,